Lapha kumaskandi ezimbili iy'ndlela. One, i-post kaKhuzani, i-post kaMthandeni. Bonke ba-celebrate izinto ey'hlukile. Lapho uKhuzani wayeshaya imiliyoni nge-one day nangama-hour ngaphezulu. La uMthandeni u-celebrate ini? Ukushaya ini? U-number one nge-one day nangama-hour ngaphezulu. Ilokho okubalulekile. Kodwa-ke la umehluko, imiliyoni elashaywa uKhuzani ngengoma yakhe Manikinikana kwabe sekwenza ukuthi ama-views engafuni ukubhalansa kahle. Lokho kuyomenza ukuthi ingoma ihlale ku-number one because ama-views uneven, maningi namuhla mancane kusasa, yabo into enjengaleyo. Ngapho u-S_K uphusha ngendlela aphusha ngayo, kodwa-ke imiliyoni limgejile-ke within a day nama-couple of hours ngaphezulu, sekuzongena ku-two days. Injalo-ke indaba kamaskandi-ke, ukhetha indlela oyikhethayo ustikhe kuyo, awukutholi kokubili kwesinye isikhathi. Lokho okutholile kumele ukwamukele. Ilokho-ke ngikupreach-e kwabanye abantu ukuthi cha, lokho okutholayo kusuke kwanele ngaleso sikhathi leso. Right, la i-post isinqoza abathandwa bamaskandi lapha ku-Facebook, i-post ibhala uqiniso uba yini ithi, nawo-ke amajapane siphuma umkhankaso wokuvotela uMahu weyonyaka. Idedele admin asithi angazi kwashaya kanjani anukayo. Right, i-post ekhuluma ngayo ibhalwe omunye umuntu laphana kuzo izinqola zabathandwa bamaskandi ethi zombili lezi ngoma zona umaskandi futhi zombili zikhishwe ngoJulayi. Izinamba aziwaqamba amanga, uMahu kumele awushaye unyaka. SMS ingoma waseyasho-ke wonke-ke ama-details namanye ama-comment ade ekhona laphana. Kukhona-ke akushilo-ke okuthize ngale post, abanye bayavumelana abanye abavumelani. Right, ukhuluma ngobani? Ukhuluma ngoma kaMahu featuring CJ Thukuthela and Jazz World ethi bengicela, music video le bese kuthiwa ingoma amafikizolo yonyoko yona sina 23 views. Le music video kaMahu una 41 million views. Bakhala ukuthi-ke vele zona umaskandi zombili lezi ngoma, kodwa kuyaziwa uMafikizolo ukuthi ucula umaskandi, shuthi-ke uMafikizolo ade bemhyper nje all along before kukhishwe, ngoba sekuzokhishwa-ke sengena ku-top 10. Maybe abanye bafila ngathi no, abavotela uMahu. Ekugcineni kosuku, ingane zakwethu, umuntu uvotela ingoma ayithandayo, iyona inhloso ye-top 10. Ayikho ukuthi automatically kuzovotelwa abantu. Ekugcineni kosuku imali yakho osuke uvota ngayo. UMafikizolo uyabanxenxa abantu ukuthi bemvotele ngendlela abamvotela ngayo, nabanye abakwi-top 10 abawu-9 bayabanxenxa abantu. Ekugcineni kosuku umuntu vele uyayikhethela ukuthi uzovotela abantu. Kusho kuthiwa kuyavunyelwa ukuthi hhayi akuphushwe uMafikizolo, kodwa umuntu uma eseyedwa uyazi ukuthi umuntu uzovotela abantu. Ilokho abantu abakushoyo. Maybe-ke bafuna ukubonga kuMahu ngendlela asebenzisana kahle ngayo no-S_K nama-hit-ke abawakhiphayo ngendlela abawakhipha ngayo. So asazi kuyobonakala ukuthi kuzokwenzakala kanjani, kodwa ama-post anjengalawo awamangazi. Siwajwayele sinokwabona ukuthi mase kulezi khathi kube nokushintsha ukukhuluma ukuthi hhayi asingenzi kanje asenze kanje. Kodwa-ke inkinga ayikho lapho, umuntu uzovotela ingoma ayithandayo laphana kweyokhozi. Kodwa uma bethi abantu akuwona vele umaskandi-ke, eyi asazi ngoba kuthiwa le ngoma kamaskandi and iwumaskandi ophinki uma kusho abanye. Sothini-ke sizwa ngabo abantu, kodwa-ke la abantu bengakhohlwa ukuthi umuntu ukhetha indlela ayithandayo, ukuthi ufuna ukushaya imiliyoni early or ufuna ukuhlala ku-number one ngaphandle kokuthi ushaye imiliyoni. Kuningi okwenzakalayo, maningi amapolitiki asemculo kamaskandi, kuningi nakhona ukufihlela induku emqubeni umuntu akumele bekwazi ukuthi ubani uzaphumelela wenza kanjani, ubani uzahlale phezulu wenza kanjani. Asazi bekuyilokho, kodwa la maphosta njengalawa athi lezi ngoma zona umaskandi, kube kwazi ukuthi uMafikizolo ucula umaskandi, asazi ukuthi aqondeni ukuthi abhekephi nokuthi abantu bafuna ukufeza ziphi iy'nhloso. Kodwa mina engikushoyo, umuntu uzovotela ingoma ayithandayo ekugcineni kosuku, angeke uzumkhethela. Injalo indaba, sodibana kwividiyo elandelayo sesizobheka-ke ezinye iy'ndaba ey'thinta yona umaskandi. Ngibonga ithuba.